Ngiyabingelela futhi bazalwane egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu esimphakamisayo ukuthi uyinkosi uzobusa kuze kube phakade silungiselela lo mbuso wakhe njengamanje kusewumshikashika ukuthi kuqoqwe kuhlanganiswe the subjects of his kingdom bonke abazoba ngaphansi kombuso wakhe, izinceko zakhe, izikhonzi zakhe forever. So ke kulesi sikhathi ayikho into ewuhlelo lukaNkulunkulu ngabantu emhlabeni ekhona ngaphandle komshikashika wokusindisa abantu. Manje abantu sebesindisiwe, umhlaba waphinde wabenza bona baxabana futhi noNkulunkulu. Yini siyakusizakala ngayo uma sidelela umusa kaNkulunkulu ongaka na? Iziphi izinto ezingasenza ukuthi sihlukane noNkulunkulu emva koba sesithola umusa ongaka? Mhlambe ngenxa yokungatholi ithuba lokufundiswa ukubaluleka kwalombuso uNkulunkulu asenzele umusa ngawo, umbuso wasezulwini, umbuso weNkosi yethu Jesu. Sigcina sinaka ezinye izinto, siluze into yethu ebesingayideserve umusa kaNkulunkulu ngokuphila kuphakade embusweni wakhe. Kuyasiphoqa ke bazalwane ukuthi sihlole ngoba uNkulunkulu manje ufuna ukulicwalisisa ibandla. Njengamanje ke ibandla uNkulunkulu usemshikashikeni wokuhlambulula, wokulingcwelisa libe ngcwele. Bazalwane, ukhona umbuso kaNkulunkulu, ukhona umbuso wezulu. Yabona njengoba kukhona into okuthiwa into enhle and kukhona nento okuthiwa into embi, okusho ukuthi ke ikhona isource yezinto ezinhle, ekhona futhi isource yezinto ezimbi. Manje masihlanganisa lezi zinto sikhipha into engazeki bazalwane. Asiyincenge inhliziyo yethu, sivume bazalwane ukuthi sonile phambi kaNkulunkulu singanakile. Asikwenzanga bazalwane purposely. Kunezinto eziphakanyisiwe zakhuthazwa, kwafakwa uthando lwazo kithi sayithanda, zasivala amehlo. Uyabona makuthiwa uthando lublind, senziwe ukuthi siyithande lezi zinto, amehlo ethu akamoya avaleka. Sangabona ukuthi kulimala intando necebo likaNkulunkulu empilweni zethu. Ngifisa ke nakule audio siqhubeke nalesi sihloko bazalwane semindeni. Kule audio ngifisa sibuke ukuthi ngokunabanabile ukuthi iziphi izinto eziwumthelela eziyimbangela yokuthi imindeni efuna uNkulunkulu ngokwecebo lakhe ingakheki. Lena eyakhekayo ngokwecebo likaNkulunkulu ibunjwe, ibondwe, ibe nebond ngendlela ethokozisa uNkulunkulu. Iyiphi? Ileyo kuphela umnikazi wemindeni uNkulunkulu wathi akukuhle ukuthi indoda ibe yodwa. uNkulunkulu wayenzela umsizi onjengayo. Umndeni waqalwa uNkulunkulu ophilayo, umdali wethu singabantu bakhe, ngenhloso yakhe. Wayenenhloso, wayenecebo, wayeneplan. Ikhona into esenhlizweni yakhe afuna ukuyibona ayithandayo ezomjabulisa. uNkulunkulu waqala umndeni, wawubusisa wathi izalanani. Uma nizala uNkulunkulu uordaine isibeletho sowesifazane ukuthi makufika imbewu yesilisa kwakhe kumuntu ukuze kube nereproduction, kube nokuzalana, bande labantu bagcwalisa umhlaba.
So ke uSathane umelene nalokho ukuthi kwanda abantu abazothokozisa uNkulunkulu. So ke manje waletha indlela zakhe. Then abantu bayaqhubeka ngoba uNkulunkulu izwi likaNkulunkulu lingephekiswe. uNkulunkulu wakhuluma waqeda ukuthi abantu abazalane bande ngeke sakushintsha lokho. Kodwa manje uSathane wayesefaka icorruption ukuthi mabizalana kungaphuma umphumela ozothokozisa uNkulunkulu. Ilo mshikashika esibhekene nawo ke bazalwane. Kodwa uNkulunkulu senzele umusa ngoJesu Kristu nangomoya engcwele ukuthi kulungiswe bazalwane, asivume sincinga inhliziyo. Hlala phansi uyinikeze isikhathi. Wonke umuntu ozwe lo myalezo, ngakube indoda, ngakube owesifazane, umfazi, ngakube ingane, wonke umuntu ophila phansi komthunzi welanga wazalwa. Akekho umuntu owaqhamuka etsheni. Kwahlangana owesilisa nowesifazane. Now checka ukuthi ke umlando wakho ukuthi kuphume wena wabanjani. Ngakube ungalendlela uNkulunkulu athokoza ngayo. Wena uyathokoza ngendlela owazaleka ngayo. Uyathokoza wena ngendlela owazala ngayo. Uyathokoza wena ngendlela umndeni okhuliswe kuwo oyiyona, ngendlela oyiyo. Bese uchecka lezi zinto zonke. So ke bazana noma singekubale konke ngoba imbangela yokuhlukana kwemindeni uSathane masingagoqa nje singakabaleki izinto ezisithintayo on daily basis insuku zonke la emhlabeni. uSathane namadimoni abafuna ukuthi imindeni ibe ethokozisa uNkulunkulu. Waletha izindlela abazothi abantu mabezalwa bazalelwe kuzo. So ke already ingakheki into ethokozisa uNkulunkulu ngemindeni. Mhlambe yilezo zinto ke sizoyithinda bazalwane. Esingayithatha zonke sifake phansi kwegama elithi world systems or world system. I-world system izindlela zezwe, istandard sezwe, ipattern yezwe. uNkulunkulu mayethi asibuse kulomhlaba, namhlanje thina sibuswa izinto uNkulunkulu ayidalile emhlabeni. uSathane uyasiphambanisa nakho kusho uNkulunkulu. So uletha izinto uSathane ebeyifihliwe azenze zibe ubukhazikhazi kithi bese ziyasibusa. Bese thina singabi ngababusi phezulu kwendalo nemvelo yonke kaNkulunkulu. So ke ukubusa kwethu sokucorrupt manje. Ngiyanicela bazalwane, ningakhohliswa izintshumayelo ezithi siyabusa thina. Akukho ukubusa njengamanje bazalwane. Njengamanje siyalwa sempini semshikashikeni. Kubuyisela umuntu kaNkulunkulu, uNkulunkulu ophilayo ngoJesu, ubuyiselwa ngoJesu Kristu ngokuthi azalwe kabusha sindiswe. Arestorishe umuntu. Kwenziwa i-restoration. Kwenziwa i-reconciliation with God, ukubuyisana noNkulunkulu. Then ke abantu mase bebuyisene noNkulunkulu uzoba uJesu sebasusa kulomhlaba abathathe abayise kubaba uNkulunkulu bese kuthi bonke abanqabile ukubuyisana noNkulunkulu basuswe kulomhlaba babhujiswe. Then is when la uJesu ezobuya khona ke sekuzobuswa ke, hayi ngaphansi kwecorruption bazalwane khona njengamanje. Sizofunda amavesi ambalwa abazalwane ngokusizwa inkosi. La sizoveza khona uNkulunkulu ekhuluma ngokuthi umndeni uyini, ifamily. So ke angeke ifamily iqhubeka nendlela zezwe. Ngisho ngoba kuthiwa abazalwane ikhona imndeni, njengoba ikhona khona amakhaya bakhona obaba nomama. Kodwa masuhleli kahle uNkulunkulu ekwambulela icebo lakhe ngefamily. Lama families akhona ngaphansi kwama systems alelizwe ama fake families bazalwane. Ngisho ngathi ngiyakholwa ngisindisiwe, nonkosikazi wami yakholwa usindisiwe, nabantwana bami bayakholwa basindisiwe, siyamkhonza uNkulunkulu. Kodwa as long sizihlanganisa nesystem yalelizwe nezindlela zalelizwe, ngicela sazi bazalwane, akuyona ifamily ethokozisa uNkulunkulu leyo. Nhlobo. Akuyona ifamily. Already that family is broken.
Ziningi izinto ezimbangela ezumthelela ukuthi kungakhiqizwa kwenye odwa bazalwane. Ngikhuluma ukuthi inhloso kaJesu uma ngabe ethi asifundise izwi lakhe, sifunde izwi lakhe, sifune umbuso kaNkulunkulu, kukuba kukhiqizwe oKristu abancane sifane naye, sifuze silingise uNkulunkulu wethu osidalile kanjani ngezwi lakhe. Inhloso yileyo bazalwane. Kodwa manje ngenxa yezindlela zalelizwe uSathane ufuna ukukhiqiza oSathane abancane. oSathane abancane ufuna ukukhiqiza igebengu, ufuna ukukhiqiza ababulali, ufuna ukukhiqiza iziphingi nefebe. That is why ucansi ngaphandle komshado luningi kangaka, luyincithakalo, lwande luvame kangaka kulezi insuku esiphila kuzona zokugcina. Yindaba na ingoba ama-families awamisiwa, wasekelwe esisekelweni sentando yezwi likaNkulunkulu, kodwa ama-families asekelwe endleleni zabezizwe, abhizi ngendlela zabezizwe. Ingakho ke manje ubona incithakalo, and ngenxa yalezi ndlela zabezizwe abantu bafakiwe engqondweni yabo ukuthi ngeke baphile ngaphandle kwalezi ndlela, ngaphandle kwemali. So ke ngeke baphile ngaphandle kadokotela, ngeke baphile ngaphandle kwemfundo, ngeke baphile ngaphandle kwebhedlela. So abantu mabe desperate, bese umuntu uyagulelwa akanayo imali, angagcina umuntu edayisa elala, ancenga umuntu ukuthi amuphe imali ngoba efuna imali ukuthi kuyiswe umuntu wakubo kudokotela noma esibhedlela, alala adayise ngomzimba wakhe egameni ukuthi ufuna imali ngenxa ukuthi udesperate. Why? Watshela ukuthi iyona ndlela yokuphila leyo, ukuthi ifuneka athembe uNkulunkulu ngempilo yakhe nempilo yomndeni wakhe. Akukho lokho. Miningi imikhuba eyenziwayo. uSathane uyabhodla njengebhubesi. Esikhathi ebhodla uyasaba, uyathuthumela. Esikhathi ekusabisa ngokufa uyathuthumela, ubalekela kuye. Once waba sezandleni zodokotela ebhedlela, then kusetshenziswa indlela ezumqondo kaSathane ukuthi kulashwe labantu laphana. Already usuwele endleleni zakhe. Maningi amanyala bazalwane, nincithakalo. Imndeni yahlukana. Lo dokotela obona abantu besifazane insuku zonke lana ethi uyabatreata, abanye abatetisa. Ilo mfazi obona izitho zabantu besilisa insuku zonke lana eyunese ethi uyabahlenga, uyabasiza. Yini yakheka engqondweni yakhe? Uthi uJesu ombonile usephingile naye. Uma ubona umuntu wesifazane, ubona umuntu wesilisa, ubona isitho ongafanele usibone, ubona umzimba ongafanele ukuthi ubone. Ngisho umuntu half naked, umuntu wesifazane mayi half naked ngaphezulu engagqokile, noma wesilisa engagqokile, kukhona ukulimala engqondweni. Insuku zonke usebenza lo msebenzi. Kwenzakalani? Kwenzakalani masubuyela endodeni yakhe ekhaya? Kwenzakalani masubuyela kumfazi wakhe ekhaya? And kunendlela lelizwe elifundisa ngayo ukuthi kubuke izinto ezithile njengamafilimu, ama-movie, njengezitory, izinto ezithile. Lezi zinto lezi abantu ba-expose kuzo ziyangcolisa abazalwane. And sibona ama-families kuvezwe abantu behleli kamnandi estorini, kanti in real life abasikhona lokho. Ihlele couple, ihlele family, ibuka labo bantu, then abalise indoda enhlizweni yakhe yazi ukuba unkosikazi wami nami bengiphatha kanjena. Abalise umfazi ukuba indoda yami nami bengiphatha kanjena. Bese kuba khona ungathokozelani la endlini. Usulimele manje lo mndeni, ulinyazwa yini? Lezi itori ebukwayo. Ingcola ingqondo yendoda, ingcola ingqondo yomfazi, ahaha umfazi ahahele ukuphathwa njengendlela abuka ngayo lapha esithombeni ifilimu. Then ikhala indoda ikhalela ukuphathwa ngendlela ebuka ngayo lapha esithombeni istory. Usuhlakazile lo mndeni, usubroken lo mndeni. Obani laba abadlala lezi itori? Obani abakhande lama TV? Abantu abafundile isystem yalelizwe. Kuningi bazalwane, kuningi. Ngiyacela ukuthi ucela umoya engcwele akuvula ingqondo. Isikhathi ithuba lokugcina leli bazalwane lokuthi kulungiswe impilo zethu. Uma ligeja leli thuba
Uma lidlule leli thuba kuwe uzophaphama esihogweni. Uma ulisebenzise kahle leli thuba uzombonga uNkulunkulu ngoba uzoba ingxenye yohlwitho. So ngiyacela bazalwane singayithalalisi lento. Isystem yalelizwe bazalwane, imindeni eyakhelwe phezulu kwayo ayisiyona into ethokozisa uNkulunkulu. Noma ngabuka abantu bethokoza abathokozi bazalwane ngiyaqinisekisa nginesiqiniseko salokho. Angiyona ingane ngimdala manje. And sengihambile noNkulunkulu engisiza endleleni. Ngihlangana nabantu abaningi and ngidele konke okwezwe. Ngifull time emsebenzini kaNkulunkulu, nginesikhathi sonke ngiyahlala noNkulunkulu. Akhuluma ambule lezi zinto emoyeni wami. Ngiyaqinisekisa angabuya umama emsebenzini abuye baba emsebenzini zibuye ingane ekoleni. Kube sengazathi happy family. It is not a happy family. Amanga lawo ifake. Ngeke kube ifamily ethozisa uNkulunkulu. Abantu bebhizi ngesystem yalelizwe, ngemnako yalelizwe. Bebhizi ngemsebenzi yabo. Bebhizi ngemfundo yabo. Bebhizi ngamaphupho abo. Bebhizi ngama celebrations. Izinto abayithandayo abafuna ukuyicelebrate ngoba mase benemali bafuna ukuyijabulisa. Ngeke bazalwane. Ngiyaqinisekisa lento engikhuluma ngiyayazi. Yona into enginesiqiniseko ngayo ke. Ngendlela engidaleke ngayo ngisiyena umuntu okhuluma into angeke azayimele. Okhuluma into angeke azayisekele. Angithanda ukukhuluma into engizobe ngiregret. Ngiyisole ngayo. Lento engikhuluma nginesiqiniseko ngayo. And uma ungaphenduka uyombona uNkulunkulu ekusiza. So ke bahambile abantu bephila impilo yamanga emndenini. Sibonile ingceko okungasahambi kahle emakhaya azo. Ngoba yona ifull time emsizini wenkosi umama uyasebenza egameni ukuthi kufanele kungalanjwa la ekhaya. Izingane kumele zifunde. Iliphi verse bazalwane lisho njalo. Ukuthi indoda afuneke ibe sembusweni kaNkulunkulu, umama abe busy ngomsebenzi walelizwe. Izingane zibe busy ngemfundo yalelizwe. Ngoba kule audio esibuya kuyo sikhulumile ngama families. Umzali ubaba abazali ubaba nomama bafundisa abantwana. Ngisho abadala ufune bafundisa abancane emafunda incwadi kaTito chapter 2. So wabuka amanye amavesi lana namhlanje kule audio. Then uthola ukuthi ama families awamnandi. Yabona? Ubaba lapha na kwiministry uhamba nabantu besifazana abamsekela akekho umama eduzana. Umama lapha nemsebenzini uhamba namanye amadoda akekho baba eduzana. Kudevelope kuthando noma engeke zaphimisela umama lapha. Ngoba ubuka le ndoda ubuka lamadoda uxoxa nawo ubhizi nawe ehlonyuka nawo insuku zonke emsebenzini. Nalo baba naye ubhizi namantombazane lana yebo basindisiwe but khona isikhala sokuthi ufuna bekhona umama leduzana. Then izingane zibhizi zidevelop uthando ngoba zihleli nabanye abazali abanye obaba yabona njengoba bezifunda apha ekoleni abanye obaba bemnyimizo abanye umama bemnyimize ingane zithi bazale into ayichazeki lento yenzakalayo imess up bazalwane imix masala baba qoqa umndeni wakho mama lithi umfazi ohlakaniphileyo uyawakha umuzi wakhe akuthatha istand udele konke kwalelizwe udele konke yabona ube nento ethi njengamanje ngifuna ukuqoqa umndeni wami ngohlanganise ngiwakhe mntwana awubuyele kubazali bakho uyoba ingane ekhaya ndoda akubuyele emndenini wakho uyinhloko uNkulunkulu izinto zehlisela kuwe njengendoda akudele konke lahlekelwa yikho konke lahlelwa udumo ngoba iorder kaNkulunkulu ilimele. Namhlanje kunomama baphethe amakhaya indoda ikhona iphila. Kunemsebenzi okwaziwayo ngokwemvelo ukuthi le eyomama. Ukukhulisa umntwana uncelisa umntwana okamama bazalwane. Umama uNkulunkulu abeka kuya amabele ukuthi akhe bond nomntwana. Ayincintisa ingane izivuthwe. Kungene lomsoco wobisi buka nje ingane mayincela bazalwane ingcence ingono ifaka emlonyeni ingane umlomo unamathela uthi ne ebeleni lika mama ukuze kuphuma ubisi kungashaya umoya luphume luclean laphana esigubhini salo lapha ebeleni lungene kumntwana uNkulunkulu uyawazi ama nutrients azowakha lo mntwana
ngenkathi emakha lo mntwana ngeke ngenze isibonelo bazalwane kwenye order ukuthi inkomo izala inkomo and inkomo iyancelisa ayikhulumi inkomo kodwa umntwana emkhulisayo uba exactly lento inkomo unina oyinkomo ayiyona. It is impossible ukuthi inkomo ingazali umuntu. Namhlanje thina ingane zethu bayayizala abesifazane ngenxa ukuthi babhizi neminako yalelizwe nemfundo yalelizwe nemisebenzi yalelizwe emabhebhisisi yalelizwe bese kuthathwa ifake yobisi kondliwe lo mntwana yini ekhishwayo lapho imaphi ama ingredients akhele lo bisi lolo akusiyona intando kaNkulunkulu akusilona icebo likaNkulunkulu lelo kwenzakalani bese ifundile ezingonesi nodokotela zithi breastfeeding is important kumama umntwana baqamba amanga bakhuluma iqiniso kodwa bangaliphili ngapha babhizi ifundiswa zakho ubisi oluyifake ukuze kusupplement ubisi olugenuine oludalwe uNkulunkulu. Ayikho ibhondi ezokwakheka phakathi kamama nomntwana ngoba umama akekho nebele lakhe nencinci yakhe nobisi lwakhe oludalwe uNkulunkulu. Uma uthinteka lezi zinto uyasibona ke isidingo sokuthi uphenduke. Uyayibona into engikhuluma ngayo uthi iqiniso. Zikhula zinjani lezi ngane? Ikhula yazi unene. And when usindisiwe unene akasindisiwe. Unene uyikhonzela amadlozi. Unene uyinakela ifoni yakhe ubhizi uyayijolela. Uyathulula amadoda. Uyabuya uzothulula lo moya kulengane. Wena into ongayithandi kulengane uzofaka yona ngoba iyona into akayaziya kamazi uNkulunkulu. Kwenzakalani bazalwane kulomntwana? Bese sikhohlisana sithi ubaba uyasebenza uma uyasebenza thina siyathandana ngesonto njengomndeni sihamba senkonzweni masiholile siyaphuma njengomndeni sihambe sodla amanga lawo bazalwane. That is fake life. That is a lie. Bazalwane kuningi bazalwane konakele akubuyisa ingqondo nje. Mhlambe lokho sesikhulumile nje manje kulo okugodwa thintika kukho ucela umoya engcwele ambule nokunye. Ezinye izinto akubizi ukuthi zize zenzeke ngqo empilweni yakho. Uyazibona kwabanye abantu. Uyabezwa abanye abantu beaffectekile bengama victims azo. Ezingane zicasukile zibhlungu ngoba ayikhuliswanga ngeqiniso. Kwathiwa iphathwa kahle. Zaqashelwa nene. Isikhulile ingane ayikwazi kwenza lutho. Ihlangane nomfana imthande wangempela. Bashade. Umfana expect umfazi la umfazi akekho akakhandwanga. Lo mfazi kwakufanele akhandwe wayebhizi ethengelwa amadanone. Wayebhizi ethengelwa ama PlayStations. Wayebhizi ethengela izinto ekuthiwa uyajatshuliswa. Akukhanda umfazi lana. Le ndoda umfana athola intombazane ayithande. Intombazane ilindele indoda lana. Ilindele inhloko. Umuntu oqinile, umuntu strong, umuntu owakhiwe. Wakhiwe ubani? Ube ngekho baba ebhisi. Ube nikezwe imali nje kuphela. Adlala ibhola nabangani bakhe. Aphume ayelapha ethanda khona ayijabulise abazali bekho. Manje uyaganwa kufanele kuvele indoda lana. Ayikho indoda ezovela lana. Akazi lutho. Akawazi ama responsibilities akhe. Then egameni ukuthi sithi sifundile siyasebenza. Siphila kamnandi. Then intombazane ibona ukuthi indoda ngegama ngoba nakhe egqoka ibhluke nenhlebe. But izinto ngemvelo nje sibeke eceleni imfundo. Ubeke eceleni ukuthi uyiprofessional usebenza endaweni ethile nesikhundla esithile. La endlini ngilindele indoda. Ngilindele ama activities endoda. Umfazi abona ukuthi no man ungathi ngihle nomunye umfazi lana. Abanye baze balikhipha igama. Indoda yalutho umfazi. Umfazi. Yes, igcina ahambile ngempela umfazi. Alimale le ndoda lena alimale lo mfana alahlekile umuntu amthandayo. Because he cannot produce what he doesn't have. Ayifakwanga lento kuyena ekhula. Bazalwane imndeni limele. Nathi bazalwane siaffectekile. Maningi ama divorce aqhumile. Izinto zonke lezi bazalwane limaza imndeni. Ubaba ule ekhaya uthanda ama sports. Esikoleni ikhuthazwa ama sports. Ingane ibuye ikhathele. Emva lokho iyageza iyadla uma unene sephekile. Ithatha incwadi zayo igibela kuzona. Inhlobo nomuntu ezophuma kusasa lapho.
yazi ifuneka ngidlale nje, yazi umdlalo nje, yabona kuyadlalwa nje kuleliswe. Abantu bayafa, abantu bayabhubha, abantu balimele ngokwecebo likaNkulunkulu. Ama-families alimele ngokwecebo likaNkulunkulu, akusiyona lento uNkulunkulu ayifunayo. Kodwa still usathana abantu babambezelana ngokudlala. Ingane ifuneka idlale kunama-sports lapha, khishwe enkulu imali engakakhulumeni. Ingane zicela ukudlala nje ingane, yabona. Namhlanje kudlaliswa abafazi, omama bayadlaliswa, omama badala, kuthiwa ama-sports baya-exercise, kuthiwa badlala isoccer. And le midlalo ebikwazi ukuthi yabesilisa idlaliswa besifazane. Yini inhloso kaSathane? Lo mfazi kufuneka lana abekhaya aqoqa umndeni wakhe, anakele indoda yakhe ngokwezwi kaNkulunkulu, anakele abantwana ngokwezwi kaNkulunkulu. Akanasikhathi ucabanga ukudlala, ucabanga ukugijima na upractice. Mayese uyodlala laphana bayadlala, bayajima. Njengabantu besifazane kunama exercises aphoqa ukuthi alala abheke phezulu. And utrainer wabo la, ucoach wabo umuntu wesilisa. Le ndoda leniganiwe ibuka abantu besifazane belele bebheke phezulu, amabele emile theqo, babheke phezulu. Abantu kuvukani lapho bazalwane? Kwakhekani lapho? Amanye amalokhuzana ama exercises kubiza ukuthi umuntu wesifazane aqojame. Kunabe abantu besilisa abakhona lana abazobuka lezi zinto, abangesona amadoda alomama lona, alomuntu wesifazane. Nganomzuzu uqojeme la uya exercise. Funeka izindoda lana izomsiza. Khona indawo ezakhiwe manje kuthiwa ama-gymnasium. Funeka ihobby lomuntu. Funeka ahambe lapha ejimini ayo exercise, aqukule insimbi, ajime ngoba kuthiwa funeka anyazisa umzimba. Ubhizi uthintwa umuntu wesilisa lapha. Nendoda ibhizi ithinta abantu besifazane. Bazalwane, zonke lezi izinto zabantu bezizwe, ama-sports, isystem yalelizwe inomphumela omubi. Ayikho ifamily ethokozisa uNkulunkulu ebhizi ngalezi zinto ezophuma kulonto leyo. Kuningi bazalwane. Namhlanje itechnology sithi advanced. Amafoni, social networks, social media. Basemagroupini abantu, bayachat abantu, abanasikhathi, bayathumelelana izinto. Bahlela ekhaya, bagibela imoto ndawonye bathi bayifamily. Wena mabona behla wena uthi this is a happy family. This is not a happy family. Basuke ekhaya abantu abaze bakhulumisana. Wena ubabona bana kusebehle emontweni. Ubabona bana kusebelambile sebeyadla ba-odukudla. Ngisho sebedla lapha ayikho ingxoxo. Umuntu ubhizinesi phone yakhe. And le mafoni akhandwe ngendlela ukuthi amadimoni akhona maselingenile uba addicted. Umoya ingcwele kuphela yokusiza ngokuthi wena uvuma uphenduka kukhulule. Njoba ngikhuluma nje umoya ingcwele unqenqa wena. You are addicted. Awuhlukile kumuntu odlala ama drugs okuthiwa illegal cocaine. Awuhlukile kumuntu ose addicted kuma drugs, odla amaphilisi then athile. Awuhlukile kumuntu obhema insangu. Khona abantu abadla abenza imkhuba, abenza ucansi kuwo lama social network. Babuka imkhuba, babuka izithombe, izinto engafanele beyibone, amaclip angafanele bawabone kuwo lama social network. Bese sithi umndeni ke lo. iTV ngoba naku basebenza abafundile banemali, ama TV afake emakamereni onke. Ifoni ngapha ichofa umuntu, iTV ngapha umuntu uyayibuka, then imess up bazalwane, iBhayibheli likude, izwi kaNkulunkulu likude. Ngiyacela ukuthi mawuzwa leli kuzana lenkulumo, uvumele inhliziyo yakho ukuthi ithinteke uphenduke. Silungisele ukubuya kaJesu manje. It is not too late. It is still a time. uNkulunkulu kwenzile umusa uthi uyizwe lento. Nabathandiweyo bakho ubafisela ukuthi bayizwe. Ama celebrations. Maye mawubabe khohliwe khona amadoda nje ngokwemvelo. Futhi amadoda ayinzalo ayilineage kaIsrayeli. Amadoda njengasindisiwe abanayo nje lento yokucelebrate ama birthdays. Njengambazalwane ubaba wami ungenayo lonto, abazalwane babengenayo lonto, so ngakhula ngingenayo nje nami nginendaba nayo until uNkulunkulu asangambulele njengenceke yakhe ngoba efuna ukungithuma ukuthi ngiyokhuluma lezi zinto kusizwa abantu abalimele abalinyazwe lezi zinto zama celebrations. Maningi ama families alimele abaye bagcina bedivorceile ngoba uyasuka umuntu wesifazane uyemsebenzini
then indoda lapha emsebenzini ayikwazi ukwenzela umfazi wayo, isithole iweak point yendoda yalomfazi esebenza naye, ngoba lo mfazi uyakhuluma isipepepe, ukhuluma ngeenkinga zomuzi wakhe, akanasifuba. Uxoxela le ndoda ngoba ethi umngani wakhe ubuye uthi colleague yakhe ujwayelene nayo, kanti indoda ithola ama weak point ukuthi le ndoda ihluleka la kulomfazi. Indoda lena ekhaya ivuke ingasho ukuthi happy birthday namhlanje usuku lakho lokuzalwa, avuka umfazi ahambe limelela ekhaya, uyafika le ndoda lapha emsebenzini isimthengele ipresent, iyamkhipha ithi asambe siyodla. Yini yakhe kayo lapha bazalwane? Mayibuya lo mfazi kule ndoda le ashade na kwenzakalani? Same thing applies vice versa. Kwenzakalani bazalwane? Yini egameni uthi ama celebrations? Ayikho lento yakhiwa manje bazalwane. And imshado ikhona nje manje, asebefundile abantu, bayasebenza abantu bayashada. Umshado awulasti ngisho inyanga, awulasti ngisho unyaka, awulasti ngisho 5 years. Why? Because abantu bawuqeda 5 years kodwa abakaze bafana abantu abakaze bashade ngoba abanaso isikhathi nomunye. Abanaso isikhathi nomunye bayasebenza, abanaso isikhathi nomunye ama social network, abanaso isikhathi nomunye ama sports. Abanaso isikhathi nomunye bazalwane hi gambling, umuntu usekhasino uyozama inhlanhla ufuna imali. Umuntu ubhizi nencwadi zakhe, umuntu ubhizi office lakhe. Umuntu ashade naye, ushade nomsebenzi wakhe, ushade neprofession yakhe, ushade necareer yakhe. Igama nje uthi kushadiwe lana. Ngebhadi ngeshwe elikhulu ngeshobolo kuze kuphume umntwana. Uphumela kuleyo environment engenalo uthando, engenalo izwi likaNkulunkulu. Kuningi nje bazalana okwenzakalayo. Indoda yokushiya owesilisa yokushiya uyise nonina namathele kumkakhe. Ayimshiyile indoda uyise nonina. Bayi first priority abazali bakhe of umfazi wakhe. Owesifazane uyonamathele endodeni. Laba basebabili sebemunye. Usho inkosi uJesu bazalwane kule ncwadi esifundiswa kaMateyu. Kodwa wesifazane ubhizi nekhuzana nama families akhe. Indoda ifuna uthando, ifuna ukunakwa la ekhaya, lutho umfazi ubhizi ngabakubo. Kanjalo nabakubo futhi ababeke thuba. Babeke thuba, babashadisile khona kodwa bademand izinto ukuthi sikufundisile, silambile, ingane zakwenu ilambile. Kodwa ushadile lo muntu, uyokwakhe ifamily lapha. Ayike ifamily yakhe ekhaya. Ngoba kumele afundise ingane zakubo lezi ayishiye ekhaya. Akanamathele endodeni yakhe. Akanamathele kumfazi wakhe. Le ndoda kufanele ifundise ingane zakubo. Akakwazi ukwenzela umfazi wakhe amjabulise ngezinto ofuna amjabulise ngazo. Abazali mabesaphila nabo babhisi, badimanda izinto. Singakhulisa kanzima, azakhala inyembezi. Umzali aqangekise athi namhlanje angiseyilutho. Then indoda igcine manje inhliziyo yayo njalo isemndenini wakubo. Bazalwane, isystem yalelizwe ilimazile. Angeke kuphume ama families athosisa uNkulunkulu. Ama families awuthosa uNkulunkulu abantu abazodela konke kwalelizwe. Udela imfundo yakho ishiye, udela umsebenzi wakho, udela iprofession yakho, udela uhlonishwa kwakho, udela ibusiness yakho, uqale manje uzohlala kwakho umndeni. Yazi khona abantu abangafundile abashadayo bathandana bahlale ndawonye. Ubabothi abanalutho kodwa baphondile. Ingane azikwazi okunye zazi ubaba nomama phambi kwazo. Zidle lokho ezidlayo. Yayikhona leyo mndeni akazi mise khona njengamanje. Ngoba manje abantu banguyafundile imesaphi lapha ekhaya. Ngoba kuyasolwana. Umuntu akwazi ukucabanga into engasimphilise ngoba nakuthi akafundile akuna certificate. Umqondo ofakwe kuba abantu lo. Uzuhluleke nawe ukubona isipho uNkulunkulu akunikeze sona ngendoda uNkulunkulu akunikeze yona noma ngomfazi akunikeze yona nje noma ngabantwana akunikeze bona. Awukwazi ukubona appreciate lokho. Ngoba ubhizi we are always complaining. Isystem le enze lokho. Let us go back to God bazalwane. Let us go back to his word. Singabi ngabakhulumayo, singabi ngabashumayizana lona. Maningi ama activities kuze bengazathi angazathi kunento eyenzakalayo emasontweni. There's nothing is happening emasontweni. Umdlalo nje. Umdlalo ifake nje yokhonza. Ifake ama gatherings kuthiwa kuyothandazwa, kuthiwa kuyokhonzwa. Akuyona lento uNkulunkulu ayifunayo. Ngoba abafundisi balimele. Abazalwane banaso isikhathi. Uyabadinga abafundisi
umfundisi uyabadinga abazalwane abanaso isikhathi abazalwane. Ngoba naku bamnikeza imali uyababekezelela, but iqinise emoyeni wakho uyazi ukuthi udinga bona. And sekufela lapho manje nemali ingasamsizi ngoba udinga labantu. And kunezinto ufuna uyikhuluma kubantu not emalini. Akathunywa ukuthi ayokhuluma emalini, uthunywa ukuthi ayokhuluma kubantu. Ziyamhlupha lezi zinto, abantu abekho. Babhiza abantu. Sengikhuluma ngefamily manje yokomoya ebandleni. Even abazalwane abanaso isikhathi nomunye umzalwane. And bafika la nokulimala kwabo instead ukuthi bahilishwe ngezwi kaNkulunkulu abanasikhathi. Makumele uhlale phansi ufundise izwi kaNkulunkulu ezosiza abantu baphile babuyele emakhaya beyilungisa izinto bejabule. Abanaso isikhathi. I-hour into ende kabi uhleli ufundisa izwi kaNkulunkulu. Njoba ngirecorda nje ngiyanqena ukuthi ngihlanise i-hour ngoba ngiyazi abanaso isikhathi. Kodwa yethu umuntu unaso isikhathi sokuchatha, ifoni yakho iyahlala nayo esandleni sakhe kuphela u3 hours. Uyahlala ku-TV umuntu kuphela usuku lonke. Uyahlala umuntu ezincwadini zakhe adadishe kuphela ama-hour edadisha. Emsebenzini umuntu isikhathi usichitha khona ngomsebenzi wakhe. Uyahlala e-office lakhe. Lo muntu indlela akhiwe ngayo ngesystem yalelizwe. Alukho uthando, awukho umuzwa wezinto zikaNkulunkulu kuye. Kanti imvelo yakhe ilindele lezo zinto zikaNkulunkulu. Maye ngayithola akukho ukuthokoza. Ilento ezodala ukuthi ahleze ecomplain njalo ba akayitholi into efitha ithi khakha kuye imnelise, and yinto edalwe uNkulunkulu enelisa umuntu kaNkulunkulu. Not ifake yokuphila lephilwayo njengamanje yokufunda. So funda amavesi bazalwane. Ngicabanga sengikuthintile okuningi. Enye into ehlukanisa imndeni politics. Umama ufevalela iqembu lepolitiki, ubaba ufevalela iqembu lepolitiki. Ufuna kuwini, ufuna isikhundla lapha. Abasathandana la ekhaya ngoba manje mabekhankasa bakhankasa ngezinto ngenhloso ezahlukene. Ipolitiki balimazela abantu, isystem yalelizwe yonke lonto. Imali balimazela abantu bazalwane. Ufundile umama. And khona imishado yakhelwe phezulu kwama systems. Umfana ufuna ukushada, intombazane iyawudinga umshado. But umfundisi uzobuza ukuthi usebenza phi, ufunde kangakanani unamalini. Abazali bentombazane babuza ukuthi iliphi iclass akulona. Ilowa class noma ilokhuzana i-middle class noma i-higher class. Thina la ekhasifundile, thina singama academics la ekhaya. Singama professionals. Inhlobono silethela yona. Uzofitha nani kulomndeni. Basho njalo abantu bazalwane, nkulumo iqiniso, uyalazi nawe. And lengane ifakiwe la ekhaya ukuthi thina sifundile. Umuntu olethe uNkulunkulu akasiyona lento amlindele ngokwalelizwe isithanda salelizwe. Lo muntu lentombazane emdinga inhliziyo na unohlobo lomuntu amdingayo azojabula ngaye. Naye futhi angekho aweke ukuthi udinga inhloboni. But imisledile isystem yalelizwe. Afuna umuntu azofika abe inkinga la ekhaya, abe uSathane, umshado uphenduka isihogo. Nomfana futhi ngonjalo. Abazali bakhe emtshela ukuthi thatha intombazane enjeni. Khona intombazane ekhuliswa ngama values, ngama moral values amahle amnandi okukholwa. She's a wife material. But ngenxa ukuthi akanazo certificate, akanalo igama, akanayo umsebenzi. Lo mfana ilolu hlobo alidingayo. But abazali bafuna certificate, bafuna umsebenzi, usebenza inhloboni umsebenzi. Umfana luzo umuntu obezofika abe umfazi la ekhaya. Why? Ngenxa lento yokufunda. Baningi abafana bathi ngeke ngishade manje ngoba amantombazane amaningi aphuza utshwala. Ilomo yo system ofakiwe. Because lapha ezikolweni kuyajatshulwa makucelebratewa kunalento manje elukhuza nama i-matric dance. Iyaplanelwa manje into kaSathane yonke leni. Kuphuzwa utshwala lapha. Emva lokho ucansi njengoba ngithe kwakhiwa ifebe kwakhiwa iphingi. Emva busuphuza utshwala lapha, emva busujabulile usucelebrateile, then emva lokho sex. Ayike into abayaziyo, sex, kiss, sex. Uma ingenziwa ngalonto akubona umshado. Ezweni sikaNkulunkulu esingcwele akusiyona indlela leyo emiswe uNkulunkulu. uNkulunkulu umisile indlela yakhe. Uma lithi iBhayibheli indoda ethanda umfazi wayo, akusiyona lento enibuka kuma social network, enibuka kwimedia, enifundiswa nezikoleni eyenzeka lapha emsebenzini, evezwa uSathane ngendlela zakhe. Kodwa uNkulunkulu mayithi cherish umfazi wakho, kusuke kusho ukuthi idlala irole yakho njengendoda. Lento engenzekile njengamanje.
Abantu bacabanga ukuthi ukuthanda umfazi ukuthi umthatha umkhiphe umisele ukuzeni elokuzeni uyomdlisa khona. Yethi la endlini uyahluleka ukumsupport into ofuna umsupport ezona. Njengendoda. You can protect her. Same thing applies bazali nabantwana. Ba expect ukuthi abazali babo babathanda indlela athile. Akusiyona lento emiswe uNkulunkulu. And kuyajivaza lokho okumiswe uNkulunkulu. Bathi kuyabhora. Bafuna lokho abakubuka lapha ekoleni, abakubuka lapha emsebenzini, abakubuka lapha kuma social network. Bazalwane koningi. Socela sifunde izwi lenkosi njengamanje. uMatthew chapter 19 verse 6 ngiyaliphinda leli verse kwenye odwa ngilikhulumile. Ngakho ke abasebabili kodwa sebenyamanye. Ngakho ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu. Lezi zinto esengibalile bazalwane zingahlukanisi into ehlanganiswa uNkulunkulu icala. Uzojeza. You are going to be punished severely uma ngabe weqa umthetho kaNkulunkulu. Makungahlukaniswa umuntu. Lokhu uNkulunkulu kanjani? Akuhlanganisile. And sebenyamanye labantu. But isystem yalelizwe bazalwane umsebenzi wawo ukuhlukanisa njengoba sengikhulumile nje. Yahlukanisa nje. And the only way ukuthi ugcine umaintain lokho okuhlanganiswa uNkulunkulu kukuba ugcine ngezwi lakhe. Leli ke abantu abangenaso isikhathi salo izwi likaNkulunkulu. Abazali abaningi baneminyaka basindiswa kodwa bayizingane ekholweni. Why? Abafundiswanga. Why? Bebebhizi befunda, bafundela abantu. Baphethe izithixo zabo, izithombe zabo lezo kuthiwa certificate. Ibona uNkulunkulu babo labo. Kodwa lutho umthetho kaNkulunkulu, lutho izwi likaNkulunkulu. Right. Kwaba se-Efesu chapter 5. Kwaba se-Efesu chapter 5 from verse 22. Abafazi mabathobele amadoda abo kube sengathi bathobela inkosi uJesu. Ngisakhuluma kakhulu bazalwane. Ngokuba indoda iyinhloko yomfazi njengokuba noKristu eyinhloko yebandla. Yena engumsindisi womzimba. Kepha njengalokhu ibandla lithobela uKristu kanjalo nabafazi mabathobele amadoda abo ezintweni zonke. Umfazi uyithobela kanjani? Umfazi umthobela kanjani? Uyithobela kanjani indoda yakhe? Ebhizi emsebenzini, ebhizi ezincwadini zakhe efunda, ebhizi emabhizinisi akhe. Ngoba yena futhi uyena ofaka isinkwa la ekhaya. Uyena wenza izinto zenzeke, uyena uthenga umuzi la ekhaya, uyena okhokhela imoto la ekhaya. Uzoyithobela kanjani indoda? Bese kuba yi-fake submission. Ngenxa ukuthi namadoda akhuliswa ukuthi kufuneka abe nemali. Njengoba ingane nje namhlanje zabafa ekoleni kuthiwa zine grant. Kufakwa mphi umqondo lapho? Kufaka ukuthi masikhulele ngane isefune isize zingene le ndoda yazi imali. Ayuthola umsebenzi ayinawo umsebenzi. Iyawufuna ukutholi unkosikazi unawo ngoba nohulumeni manje amathuba wavulile uvula amathuba ukuthi kunikezwe abantu besifazane. Why? Akusekho la nje ukuthi bayajatshulisa umuntu besifazane. Kuhlakazwe imndeni ngokwecebo likaNkulunkulu. Musani bazana ukuhamba leyo ndlela embi nezeluleke ezimbi ibheke ekubhujisweni leyo ndlela. Kuntshontsho umama bayasusa ukuthi bangayenzi lenkonzo yokuthobela amadoda abo entweni zonke. Then umuza umuntu ekhuluma kwi social network noma kwi media eRadio noma ku television athi mina I manage bese ukuthi laba abasakaza ama presenters ayimbuza ami interviewer, how do you manage? Siyabona ukuthi ikhamba kahle konke. Ufundile, unamabhizinisi, amabhizinisi ayaphumelela amabhizinisi akho. Then at the same time futhi uneministry, unebandla. At the same time futhi ushadile, unomndeni, unengane. Konke kuhlangene amanga kaSathane lawo. Uma wakholwa lawo manga uyesihokweni. Uyesihokweni mokholwa lawo manga. Amanga kaSathane lawo. Ukusondela eduzana. Ngisho ungasenza umuntu ogula-gulayo uthi ngicela umsebenzi uyosondela kulo mndeni uzofika uyibona inyaka lapha. Usondeze ucela umsebenzi uyohlala lapha eduzane uzoyibona inyaka ekhona.
amanga lawo kaSathane awukwazi ukwenza lokho. Ithunywa kaSathane, ikhonzi kaSathane lezo ngoba vele imithi isebenzela uSathane. Kufanele display izinto, kuveza izinto emehlweni abantu engazathi ziright kuhamba kahle kanti baqamba amanga. You cannot lie to the Holy Spirit. uSafira nokhuzana noAnaniya bazama uqamba amanga kumoya ingcwele, wababuza uPatrick, niqambelana amanga kumoya ingcwele bese ngeke uthina nikhuluma lapha eHontshi, niqamba amanga nivumana ukuthi nizoletha imali engaka, emva lokho neyihlephula imali niqamba amanga kumoya ingcwele. Ngeke waqamba amanga kumoya ingcwele. Abazana kumoya ingcwele uthuthile, umuntu uqamba amanga nje kungenzeki lutho ungabe indaba zalutho. Amanga lento ekhulunywa lapha. Bafazi thobelana amadoda ezintweni zonke umfazi ufuneka abe sekhaya. La idinga khona umfazi. Namhlanje ukuba ihousewife kuyiprofession kodwa edelelwayo, ebukelwa phansi. Yabona? Kanti iyona position emiswe uNkulunkulu. Kodwa iyadelelwa, ibekwa njengendlela nje into edelelekile nje ukuthi uyihousewife, yabona? Ubonala nje ukuthi awukho standardini into engelutho. Yindaba na isystem yalezi zihlambalaza izinto ezimiswe uNkulunkulu. Asiphenduke bazalwane. Madoda thandani omkenu njengalokhu noKristu elithandela ibandla wazinikela ngenxa yalo. Indoda yazinikela ngenxa yomfazi, ukuba alingcwelise, alihlambulule ngokuligeza ngamanzi nangezwi, ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, lingenasisihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele, lingabi nacala. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Othanda umkakhe uzithanda yena, ngokuba akekho umuntu owake wazonda owakhe umzimba. Kunalokho uyawondla, awuphathe kahle njengalokhu noKristu enza kulo ibandla, ngokuba singamalungu omzimba wakhe. Ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina. Ngenxa yalokho umuntu uyashiya abani? Uyise nonina. Indoda imnakekela kanjani umfazi wayo? Ngoba iyakhohlwa yini ama-families, iyashiya inamathele kumkayo. Not hayi ukuthi mabecela usizo unalo ungabanikezi, not ukuthi ungabavakasheli, no, akushiwo lokho, kodwa kusho ukuthi unamathele kumfazi wakho. Lento engenzeki njengamanje. Anamathele kumkakhe, labo ababili bayakuba nyamanye. Lemfihlakalo inkulu, kepha ngikhuluma ngoKristu nebandla. Ngakho ke nani makube yilona lowo athande umkakhe njengalokhu ezithanda yena, kodwa inkosikazi mayihloniphe indoda yayo. Incwadi isobala nje bazalwane, indaba isobala, yabona, isobala nje indaba. Njengamanje sofuna uLuka chapter 2, ngokaLuka chapter 2 ngithi sofunda uverse 46. Mangikhumbula kahle uverse 46. Asiqala ukufunda kuverse 41 ngijahe verse 46 kodwa. Kwakuthi minyaka yonke abazali bakaJesu baye eJerusalema ngomkhosi wePhasika. Obani abazali bakaJesu baye kuphi? Emkhosini wePhasika. Kwenziwani? Ikhonza uNkulunkulu. Bahamba nobani? NoJesu. That is the family according to structure saNkulunkulu. uNkulunkulu wazihlephula, waba senyameni uNkulunkulu, wathathwa wambatha umzimba womuntu ezosikhombisa ukuthi yini ayimisile ecebeni lakhe. So uJesu wazalwa abantu, wazalwa ubaba nomama. Kwala ngisho esemithi uLukozana uMaria ngomoya kaNkulunkulu, uJoseph wafuna ukubaleka, uNkulunkulu wathi no, uhlelo lami lungabaleki. Ngifuna ifamily structure la uJesu azozalelwa khona, kube nobaba kube nomama abasaba uNkulunkulu. And uNkulunkulu kuzakhethe le couple ngoba yesaba uNkulunkulu. Uyazi ukuthi uNkulunkulu mayisezela uJesu uzokhuliswa ngemthetho kaNkulunkulu. Egazini lika Maria kuzophuma imiyalo nemithetho kaNkulunkulu, ngoba uMaria wayintombi into azi uNkulunkulu, ukhuliswa uNkulunkulu kuphela. Akahambanga ezikoleni amacrash ekhuzeni, wayengena dream nesystem yalelizwe. Wayehlukanisela uNkulunkulu, ehlala eTempelini, virgin. Waqeqesha ukuthi mawusukhulile mathu ufica umshado umfazi uyini wakhiwa. Umufundi history ngalokho bazalwane, ikhona history yalokho. So uJesu wazalelwa kwistructure sefamily esaba uNkulunkulu, bahamba bayokhonza uNkulunkulu nomntanabo. Akukho la kuvela khona eBhayibhelini ukuthi uMaria noJosepha babamba uJesu bamisa bomregister bemfunela isikole, bemfunela university.
Akukho lokho bazalwane. Okwala izweni lokho, okwabantu abangakholwa pagans. Okwabezizwe kaSathane lokho. Ngeke silandulele phambi kaNkulunkulu. Ngoba uJesu uzile bazalwane wazozalwa. Waqala phansi yonke into njengokufika njengendlela abantu abafika ngayo emhlabeni wafika kanjalo uJesu wakhuphuka nathi uJesu wakhula. Then alright. Mangithi ngijahe kuverse 46 mhlambe ngenxa yokuthi isikhathi singasebenzisi kakhulu. Kuthe sekwedlule izinsuku ezintathu kuba mfune ethempelini ehleli phakathi kwabafundisi ebalalele futhi ebabuza bonke ababembuza bamangala ngokuqonda nangokuphendula kwakhe. Una 12 years njalo lo mntwana, but indlela azi ngayo ama scriptures imangaza abantu abafundisa ama scripture, othisha ababhali ikhulu, experienced teachers. Verse 47 or verse 48, abazali bakhe Yesu bathi bengambona bamangala. Unina wathi kuye, mntanami ukwenzeleni lokhu kithi na? Uyihlo nami, yes, uyihlo nami besikufuna sikhathazekile. Ingane mayingekho eduze kamzali abazali bayakhathazeka and bayabambisana bobabili bahambe bofuna umntanakhe. Bamfuna uJesu, bamthola lapho uJesu. Ngenxa ukuthi wazala uJesu wazalelwe ethempelini edezwa lethethwe empelini kwakhulunywa kuye wathandazelwa. Then emva kwalokho uJesu wakhula, abazali bakhe bewumkhuba wabo bekhula naye waze wahlanisa 12 years. uJesu utholakala kuphi? 12 years utholakala ethempelini endlini yokonza uNkulunkulu, not eclassini, not esikoleni, not university. Wabaphendula wathi, kade ningifunelani na? Beningazini ukuthi kumele ngibe kokukababa na? Ithini ingane na 12 years? Beningazini ukuthi kumele ngibe kokabani? Kokababa. Namhlanje ingane zikuphi? Zithini ingane? Ayikwazi ukwenza lutho ingane ekhaya ngoba ngisesikoleni. Mayibuye esikoleni ngiyathathisha, nginomsebenzi omningi, ngine homework nginokuthi bazalwane. And lokho ku excusable lakho. Ku excusable lakho bazalwane ukuthi no angaphazanyiswa incwadi zakhe. Amademon lawa bazalwane. Into kaSathane leni. Right, siyambonga uNkulunkulu wethu bazalwane. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu wenza umsebenzi bazalwane ngegama lika Jesu. Uma sidlula kuma families ngokwenyama la emhlabeni nje basibuka amavesi nje. NoNkulunkulu naye ukhanda ifamily yakhe bazanje basishumayela nje. Ufuna ukuhlala nengane zakhe uNkulunkulu forever. Yazi ukuthi uNkulunkulu uAdam noEva bengakona ensimini yaseEdeni. God was there all the time. Ubekhona ngomoya wakhe, abekhona siqu sakhe physically. Uma esedla isono uAdam noEva bayacasha. La ingane zakhe uNkulunkulu ajwayele ukuhlanganyela khona nazo akayisayitholi. Seyicashile ngoba sezidla isono. Yilokho kwenza namhlanje uNkulunkulu akabathola abazalwane abafuna lutho abacwela isystem abazalwane. Njengoba ngikhuluma njena khona ngizoyiqeda le order ngoba usekhathele. Khona ungezoyiqeda le order ngoba usephansi ucingo sengena ucingo. Libalekile ucingo lungena kuye kunalento ekhulunywayo njengamanje. Awuna ngisho umqondo ukuthi uvala ucingo lwakho ulifake ku flight mode. Ngoba khona izinto ongafuni ukuthi zikudlule. Ngicela ukuxwayisa sizokudlula ngoba kuzofika ukufa. And uJesu uyabuya uzolanda ibandla elingcwele. Yabona? Uzoba nankinga. Cela uJesu akukhulule kule addiction onayo njengamanje. Ucingo lakho solisithixo sakho. Imoto yakhe isithixo sakho. Isambulo 21 uNkulunkulu naye ufuna ifamily yakhe bazalwane. Njengoba kukhulunywa kanjena nje uNkulunkulu ulungisa abantu abazoba ifamily yakhe abazovuma. Isambulo 21 verse 3. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lithi ithabanakele kaNkulunkulu likubantu uyakuhlala nabo babe ngabantu bakhe. Uyezwa ke? Ithabanakele kaNkulunkulu likubani? Likubantu uyakuhlala nabo babe ngabantu bakhe. Iphethini kaNkulunkulu ebazalwane ezulwini. Before sifikela emhlabeni bekunjalo. Ubaba osezulwini uhlene ngane zakhe, uhlene nabantu bakhe. Then emhlabeni funeka senze umfuziselo, asenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Funeka sifuze uNkulunkulu. Indoda iwumfanekiso kaNkulunkulu. Funeka mayihlela ekhaya. Then ihlale nabantwana bayo, ihlale nenkosikazi wayo nabantwana bayo. Ibe phakathi komndeni wayo. Sifundile incwadi kaDeuteronomy, safunda incwadi yeZaga.
Simbona ubaba ethi nami ngangingumntwana ngifundiswa ubaba nomama manje ngifundisa nina thathana amazwi ami. Iyona phethini kaNkulunkulu yobazalwane hayi lento ekhona namhlanje ezweni. Bengifuna lokho ukuthi ke yena abe nguNkulunkulu wabo. Uyakuhlala nabo babe ngabantu bakhe yena abe nguNkulunkulu wabo. Isambulo 22 ukugcizelela nje bazalwane. Verse 3 akusayi kuba khona nokukodwa ukuqalekisa. Uma kuthiwa akusakuba khona ukuqalekisa kuphi na? Ilokho kuhlukana makufika ukufa. Ilobu buhlungu isikhale. Yabona? Ilokho kuswela lendlala nani. Nje manje kumele sibekezele bazalwane. Indoda nomfazi babambisana ikhuliswe lengane. Kuthenjwe uNkulunkulu yedwa. Then ziningi izinto ezisihlasela masithi senza intando kaNkulunkulu emhlabeni siyahlushwa, siyazingelwa kube ngazathi senza into embi. Kanti sishisekela ukwenza intando kaNkulunkulu basihlupha abantu abangamfuni uNkulunkulu ngale system yabo. Ngoba bayazi ukuthi kuzodalulwa lama ngabo. But siqinisele noma kunjalo. Lapha ekhaya izulwini bazalwane kobe ngasekho anything that is cursed. Yonke into eqalekiswe yimi ngasekho bazalwane. Right. Isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu nesewundlu siyakuba kuwo nezinceku zakhe ziyakumkhonza. Right, zibone ubuso bakhe negama lakhe liyakuba semabunzini abo. Ubusuku abusayi kuba khona. Izinceku zakhe ziyakumkhonza. Obani inceku zakhe? Ingane zakhe uNkulunkulu, abantwana bakhe. That is the family structure. Ubaba, inkosi uJesu umoya ngcwele, abazalwane inceku zonke, ibandla lonke, thina sonke ingelosi zasezulwini, we are together as the family. Asikwazi ukufika kuleyo family structure yasezulwini emzimbeni kamoya sisahluleka ukwenza intando kaNkulunkulu sisemzimbeni yenyama. Right bazalwane. Mawuthinteke enhlizweni yakho, zithoba uphenduka ucela uNkulunkulu akuthethelele. Umoya ngcwele nje bekhuluma kanje nje uzosiza thina. Egameni lenkosi, egameni elihle lenkosi ethu Jesu. Ithuba leli ngicela uphenduke. Lungisa impilo yakho. Unomhlabelele sasohlabelela sikhulu ensindisweni kuthiwa lungisa indaba yakho noJesu. Khona manje njengamanje lungisa indaba yakho noJesu. Isikhathi siphelile. Kuhlanjululwa ngcweliswe ibandla. Nje ubuzwa lezi indaba njena. Abanye bayathuka amabezwa lezi zinto. Hey asikwazi ke thina lokho asifundiswa ngalezi zinto thina. Yes kufanele. Abafundisi abaningi angithi babuye ekoleni. Into abayaziyo imali. Into abayaziyo yini ukufunda, into abayaziyo ukuphumelela. And epulpiti umuntu uzobhodla lokho akudlile. Ingakho kushunyelwa iprosperity namhlanje. Khona amabandla azibeke eceleni athi thina sishumela iprosperity, sishumela ivangeli. As long usasebenza uyiprofession, uyiprofession ethile, uyiprofessional, uyiacademic, ingane zakho ifunde ekoleni. Ushumayela iprosperity lapho. Makuvula ikolo uyabathandazela kufast ukudla uthi abahambe baye ekoleni. Then ushumayela iprosperity lapho. Musa ukhuluma iphutha. Musa nje uqamba manga. Ekushola leke ivesi lithi ukhuluma iphutha. Lithi iBhayibheli uqamba manga, ubusathana umqambe manga. Kahle hle uqamba manga nje. Uma usakhuthaza indaba uthi akufundwe imfundo yalelizwe, ukhuthaza indaba ukuthi akusetshenzwe umsebenzi yalelizwe, wena iqambela manga nje ufuna iprosperity nawe. Ujatshulisa ukuthi kunefundiso la esontweni lakho. Ujatshulisa ukuthi kuma imonto ezinhle la esontweni lakho. Ujabulisa ukuthi kuphuma ishumi nazo lezi ishumi ezingakhokhwa ngendlela yezwi kaNkulunkulu. Ngikhulumile kwamanye amarekhoda namarecordings ngalokho. Ngiyabonga inkosi yomusa sibusisa. Amen.